Yeah, it is Durban Network. La workshop nganza kwethu la sikhona amphitheater. It's a launch yabahuphe. Eduze kwami nginogandaganda ichichi ogandaganda. Kunjani uba ichichi kwa? Abonga umculi mina. Wabona. Ichichi yebo. Kungena kokubili endaweni eyodwa. Kunjalo nje. Namhlanje abantu bayakujabulela nje ngaso sonke isikhathi abantu mangabe uphakathi kwabo bayakujabulela kusho ukuthini lokho ngiyajabula nje nami abantu mabengijabulela ngoba kuyenzeka ukuthi uyaqhamuka phakathi kwamehla abantu bangakurecognize ukuthi sekuwena ke lo ngisakubonga nje lokho ngisakujabulela futhi ngiyasola ukuthi kwenziwa ukuthi ngiyabahlonipha noma bengahloniphi bona kwesinye isikhathi kodwa ngiyabahlonipha ufune bekwazi nje abantu ukuthi ngale komculo mhlambe kogandaganda namatshitshi nani khona intombi impela nje ongathi muyicela udede impela nje kube khona ophume ebomvu hayi ukuthi kanjani kodwa bengisho nje abantu banokuphuma esandleni Jesu kodwa sothini phela ngoba sabaculela kunjalo mfethu enye into engifuna ukuyithola kuwena unokubonakala ezinkundleni zokuxhumana uma phambili kweintombi amatshitshi afana nawe ubakhuthaza ngezinto ezahlukahlukene ngabe into vele beyiloku ingaphakathi kwakho ukuthi ube neplatform uzoba ube negama webha uzokwazi ukuba nestand ukwazi ukukhuthaza ezinye izingane weba for mina before ngibe umculi bengiyintombi namanje ngisayintombi ngiyinduna intombi zasebaqulusini eFriday eZululand lezo intombi ngisuka nazo phansi lokho ngaba ugandaganda nje kuze kube namhlanje aze ngilishintshe iziko aze ngigcogcoma kodwa la kuma khona ithende kuthiwa kuhlola intombi la kukhula intombi la kumula intombi la ugandaganda uba khona la okunamaziko khona intombi onomehlo befuna ukuthi ke ngikhulume nezintombi zabo njengoba bengibona ngikhulume nezami ngiyakwenza futhi lokho ngikhuluma nje igoli lingibize kakhulu okuyinto enkulu leyo bafe khombisa ukuthi abantu bawubona umsebenzi omuhle uyabo abantu abasablindiwe umculo kuphela kodwa basakubona okunye okuhle okwenzakalayo ngiyahambela nje wonke amaziko esilo akhona ngaphansi komthunzi welanga ngiyafika nje noma ehlo uyafona sikhulume ngifike ngizokhuluma nezintombi ngoba kuthi ukubona izintombi zisimama sikhula siyaphambili yangizwa bhuti exactly umuhle nanokuthotanisa amagama akhayo ngashawa phela ngashawa nje impama ngiyazi ngaphakathi nangaphandle ngisakazeka lapha ngivuka umqondo usuqondile ivuthiwe ingqondo kakhulu hey bangibulala ngenduku labo malume nomkhulu wami mhlawumbe bhensele ukubhensela abasentu basendindini qombana bayikhombe ngekhanda mina ngikhulise izinsizwana nje umkhulu wami umthombo ongasho ubusika nehlobo amadoda indoda leyana noma ingasekho ihappy ngogandaganda wayo yabhuti injalo nje siyofa insizwa zosala ini ibonga nkosi yami gandaganda namhlanje ula kwi-launch kabhuti ubahuphe engicabanga ukuthi omunye umuntu ofike ngaphambili kwakho endimeni kusho ukuthini lo abalandeli bomculo ngiyabamukela yebo ibhesa nje ubhuti siyambongela kakhulu vele-ke akaze ayenzi lontshi abantu bangamsupport cha silibongeni itheku nabantu balo kanza kwethu phela abantu vele into inobuhle nobubi bayo kodwa eThekwini basupporta kakhulu abantu bakhona ilontshi nje yabhuti bahubha ikaze nje yome mfowethu hlezi kunje yabo uthi izulu belenze into zalo kunomoya buka manje lishintshile kodwa still basala lokho kukhomba ukuthi shuthi mhlawumbe uyena indlela abaphatha ngayo abantu sekuyasibuka kuyasifundisa-ke nathi siza ngemumva yabo ukuthi siyiphathe kanjani siyibekephi ukuze abantu bezosibekaphi njalo nje
niyintombi eyikhulela ngaphansi kwasisindoni naye siye simbone la enkundleni zokuxhumana eyala eqojamisa ekhulisa iy'ntombi kusho ukuthini lo? Usisi-ke nje hayi ngihleze ngikhuluma kuningi okwakhe. Usisi nje uyaphila ngingasho njalo. Umuntu nje wesifazane ophilayo, omabele maningi, uncelisa inqwaba. Uncelisa empangeni eseThekwini, ancelisa eThekwini eseNquthu, ancelisa eNquthu eseNyukhasela. Sibaningi ngoba uyibona nje intombi laphana akusize ezandawonye, akusize ezangandawonye, ayifani. Yabo nje kuningi kodwa siyakwazi ukuthi sisonke sithobele umthetho wakhe. Sihambe ngendlela eqondile. Cabanga ukuthi abantu bayakubona lokho. Okubi nje uma bekubona abantu mekukhona okwabo lokho kodwa abantu abafokase kokuhle kuphela ukuze umhlaba uzoqhubeka uthi baklini kancane. Sisindoni ke loyo nje. Insizwa zingafaka ama-CV. Ama-CV kuphi? Kugandaganda. Bafake kimi. Sivuyile phela ezinye. Vume mndeni mekufuyile. Angazi yasutha kweminye imizi. Webhuti angazi ngingayithini lento. Mina umuntu ukhuluma aqede efonini kodwa mase ngibona. Angithi ngiyayithulela ngithi kanje. Yes. Ngisose ngithe. Angihleki isidala. Ngisuke ngifuna nje eze vele azi ukuthi nayo into engize kuyo. Abangisheli ke mina onanga. Bangishela shela. Kodwa efonini. Efonini kuvalwe ngesigogo eminyango. Kodwa mase bengibona kanje abangisheli bavela bacela ukushutha. Angishuthe bhuti bangishiya kanjalo. Mase ngisendlini yimi lo kade ecela ukushutha egqoke iskibha esiblue bengifisa ukukhuluma kodwa manje kanjani. Sengiculela ingoma zosicebi zothando lokhethi yini kodwa ungihlanyisa. Ade ungahlanyi ngani ngikubone yabo banjalo nje obhuti so bayafaka ama-CV hayi ukubona benza bakubonayo. Last question, iswag yakho udla upinki omuhle upinki kusuka lapha enyaweni kuze kuyophuma ekhanda. Why you decided to choose this color today? Angazi noma ngikhonzile ngingasho njalo. Imbala nje eqhamile mina ngiyayithanda. Imbala eqhamile ugandaganda uyayithanda. Cashile futhi kulokhu ukuthi ngisupport ingane zakwethu ezamayo. Oh yes. Yabo la uthengisa la omunye usiswa la eThekwini. Yes. Use commercial city floor 11. Yes. Lapha eoffice idungelihle. Thank you. Bamazi ngoma kalafe bazomsesha. Uyena owenza lokho. Bese isikhwama lesi esabhuti. Uzama kwagwala kaNyusu. Yes. Uyena ngiyamsupporta naye ngoba ngingathenga kanje nalokho. Omega vele abantu bayawazi. Bese ithawula ke likhona lapha eShe Street. Kodwa kuze libe lihlana. Gcineli kanje. Oh yes. Khona ingane ekwenzile lokho. Uyabo sengikhohliwe uthi uba kodwa nje kuningi nje ngiyabasupporta abantu babezama ngendlela eclean. Ngoba sezikhona indlela engcolile. Yabo lezi singakayibonike thina. Kanda sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Hayi siyabonga kakhulu bhuti.